apostoli egameni lenkosi yethu uJesu. Ngibingelele obaba abafundisi bonke abakhona egameni lenkosi yethu noma abefundisi egameni lenkosi yethu uJesu, nomama no-Sunday school egameni lenkosi yethu uJesu namadumisa. Haleluya. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ekuseni osenzele umusa ngoba sinawo umusa. Siyajabula kakhulu namhlanje sino-Sunday school omningi kuyinkonzo ka-Sunday school. Haleluya. Siyakuthanda kakhulu u-Sunday school ngabantu abancane abakhona abakhulayo evangelini egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Kulesi sikhathi ngizocela nje oqala ubambane nathi la ehlezi khona ephakamise isandla sakhe egameni lenkosi yethu uJesu. Haleluya. Sizoqhubekela phambili ayitheme ezolandela. Sinenkonzo namhlanje yo-Sunday school egameni lenkosi yethu uJesu. Siyabonga ukuthi u-Sunday school sinawo, sibonga umusa kaNkulunkulu, sibonga umusa wabazali abavubile ney'ngane zize ku-Sunday school egameni lenkosi yethu uJesu. Sino-Sunday school sinama-branch-ke namhlanje o-Sunday school egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya. Sinama-branch akhona, sine-branch la ekhaya eNtabeni Jehova kuyabonelelwa. Sine-branch esuka eMafakathini eNtabeni Jehova kuyabonelelwa. Sine-branch esuka eNgolenzane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya. Haleluya. Bazalwane ngizotendela othisha ba-Sunday school-ke manje egameni lenkosi yethu uJesu. Kodwa ngizobanika isikhathi, kuzoba u-10 minutes. Othisha ba-Sunday school no-Sunday school wabo ngama-item. Haleluya. Kuzoba 10 minutes ngama-item o-Sunday school. Haleluya. Ngizotendela bona egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Siyahamba. Sunday school bengitshela mina ukuthi uhlela ufisa ukuthi kube njani, uhlela kanjani. Siyabonga-ke kodwa ukuthi uNkulunkulu uqhubekile kwenzeka noma yena engekho, kodwa isikhala sakhona naso, isikhala sakhe naso. Ngiyazi bezothokoza nangabe sibaningi kangaka. Uma ukhulumayo uMabhungu khona lapha endaweni yaseRichardsville, ngihlukanisa namhlanje.
Sizokwenza-ke nabantwana lokhu sikufundileyo. Siyacela ukuthi abazali bebalethe abantwana enkonzweni. Sifunda nje ngeBhayibheli, asifundi ngalo idlozi. Ngelinye ilanga ngake ngahlaselwa ngomunye umzali, ngicela ingane, izingane zicelile zithi angiyicele. Ngabizelwa umndeni, kwathiwa sifuna uzokhipha iy'ngane edlozini. Angilazi ngisho nedlozi bazalwane, asikhiphi zona iy'ngane edlozini, kodwa sifundisa nje ngoJesu. Asikhulumi futhi namabandla, khona omunye wakhuluma ngebandla ukuthi iy'ngane zingabe zisaya enkonzweni kagogo wazo noma zikhonza ebandleni elinjani. Ngiyacela ningangeneleli ey'nganeni namabandla. Abazali babeyiphusha ingane ukuthi azize, nide ningakhulumi okuhlukile, nama ukukhuluma okuhlukile kuzo kuphela befundisa iBhayibheli ukuthi zikwazi ukuvula, zikwazi ukufunda. La ekhaya sake saba nomuntu wayesemdala, wayengemdala kakhulu ngoba kangedluli mina, wayengakwazi isidala ukuvula iBhayibheli. Abantwana abasayifunda ezenkolo esikoleni. Mina ngayifunda-ke ezenkolo, ngaze ngafunda le-religious, ibhibhisi-ke engingafikanga kuyo. Abakwazi ukuvula amabhayibheli, sengibabonile abanye babo. Ngiyacela abazali ukuthi bebathengele amabhayibheli kanye namacilongo. Bayathanda ukuthola amacilongo asemacilongweni, kodwa abanabo amacilongo. Siyabonga kakhulu bekuyilokho nje. Siyabonga nabazali abanikelile kakhulu abazali kuSunday School kulo nyaka. Siyabonga uNkulunkulu ababusise. Sibonge namama osihlelele egameni likaJesu. Sibezosukuma abantwana balapha ekhaya eNtabeni. Ama konse kazi
sekhaya. Ngokuwajoya 7 verse 38. Okholwa yinto yoshobalo esiswini sakhe uyagobhoza imifula yabanzi aphilayo. Igama lami nguSiphiwe Mbanzi. Isifundo sekhaya Exodus 20 verse 3. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Igama lami nguLeah. Umelo khula yena inciphi. Isifundo sekhaya Jobe 42 verse 2. Ngiyazi ukuthi uyenza konke, alinakuvinjwa icebo lakho. Isifundo sekhaya Isifundo sekhaya Matthew 2 verse 10. Izazi zaseMpumalanga zathi ukuyibona inkanyezi zathokoza ngokuthokoza okukhulu kakhulu. Isifundo sekhaya kwabase-Efesu 6. Izaluleko kubalana nabazali. Bantwana, lalelani abazali benu enkosini, ukuba lokho kulungile. Yazisa uyihlo nonyoko ukuvumela lokuqala nesethembiso, kuze kube kuhle kulalelani nasemhlabeni. Isifundo sekhaya 1 John chapter 1 verse 9. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and purify us from all the unrighteousness. Igama lami abaningiyazi. Isifundo sekhaya wa-Isaya 53 verse 6. Thina sonke sidukile njengezimvilona lophenduke endleleni yakhe. uJehova wethithela phezulu ububi bethu sonke igama lakho lisethu. Isifundo sekhaya Amahubo 24 verse 4. Ngafuna uJehova angiphendule, ngangikhulula lonke uvalo lwami, igama lami nguthandiwe Jesu. Isifundo sekhaya Amahubo 1 verse 1. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngezinyawo zabantu, ongema endleleni yezoni, ongahlali kude nabantu. Igama lami nguthandiwe. Isifundo sekhaya Amahubo 85 verse 7. Utshengise Jehova ubuso bakho usifundise igama lakho amandla. Isifundo sekhaya ukaJobe 20 verse 29. Wathi ukuba lubhekani kwesaba inkosi lokhu ukuhlakanipha kusekele kubuye ngokukhulu, igama lami ngisakalisekwa. Isifundo sekhaya abase-Efesu 5. That's why we were spiritually dead in our disobedience. He brought us to life with Christ. It is by God's grace that we have been saved. Igama lami thandwa ke. Isifundo sekhaya Hebrew 10 verse 28. For yet a little while, who is coming will come and will not fail. Now the just should be like that. But if anyone prospers, my soul has no pleasure in him. And my will get it from my Father. Isifundo sekhaya abaseKorinte wesibili ukuba ungamami ngaze ngangakuqhubeke nabanye abazalisana, kepha njengokuba konke esakukhuluma ke ngakuyiqiniso, nokuzibonga kwethu kuthithu kwaba yiqiniso, igama lami nguthandiwe. Isifundo sekhaya ngokukaJobe 51 verse 4. Balokuthi endlini yabo
lapho unezinyanga zabo kuyindawo lapho ngithakuwa isifundo sekhaya sesithi zelunye ubafana baza bakala lapho bazafika kusekulweni nasesameni lonyaka oqala isithembiso isifundo sekhaya amahubo 86-11 ngifundise Jehova indlela yakho ngiyakuhamba eqinisweni lakho yenza inhliziyo yami iqonde ngisande igama lakho sibonge isifundo sekhaya ngokukaRoma 6:3 ngokuba inkokhelo yesono yingubo kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakathi kuKristu Jesu Nkosi yethu. Igama lami ngumele isifundo sekhaya Joshua 24:15 uma kukubi emehlweni enu ukukhonza uJehova khethani namuhla ukuthi ngibanene ukukhonza noma uNkulunkulu ababakhonza kuyo basemaphesheya kuNkulunkulu noma uNkulunkulu bama-Amori ehlala ezweni lawo kepha mina nendlu yami singikhonza uJehova kuze kufakala. USeroma 10:9 ngokuba uma ngomlomo wokuthi uJesu uyiNkosi uyakusindiswa ukhona enhliziyweni yakho ngokuthi uJesu uwamukisa kwabafileyo. Igama lami nguSeroma wakaZulu. Isifundo sekhaya Ephesus. Except his changes, do not bow down to any other fellowship because I am the Lord your God. I am the management and those who are in between them and the function and the waiting. Isifundo sekhaya amahubo 125 uJehova uyalondoloza umhlaba abamethemba uJehova bafana nentaba sesiyoni ngenyanga zizokemba imphakade njengalokhu izintaba zakhe eJerusalema kanjalo noJehova bakhe kuzokwebala ngokuba intonga yabamba indawo hlala phezu kwesabelo sabalungileyo funa abalungileyo belule izandla zabo kubo uJehova wenza ubuhle kwabalungileyo nabaqotho ezindleleni zabo kepha bakuphambuluka ezindleleni zabo eziyizitsonzo uJehova uyabahambisa nokwenza ukuthula bangophezu kwa-Israyeli igama labo nginefisana Yesu Kristu inkosi. ibread esizolandela manje kuzolandela ibread esemphakathini egameni lenkosi uJesu. Thank you.
Amen. Igama lami Isinovuyo Ngubaka. Ngiphume kwi-branch yaseMafati. Amen. Amahubo 1:1-2. Indlela eya ekuphileni. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakolodana, kepha othokoza ngomthetho kaJehova, ozindla ngawo mini nobusuku. UJesu Kristu inkosi. Amahubo 1:22. Ngajabula lapho bethi kimi, masiye endlini kaJehova. Izinyawo zethu zasezimi emasangweni akho Jerusalema. Jerusalema, wena owakhiweyo uhlanganisiwe kuleyo. Lapho imideni ikhuphukela khona, imideni kaJehova ngokomthetho ka-Israyeli, ukuba idumise igama likaJehova. UJesu Kristu inkosi. John 3:16. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelweyo, ukuba iloyo naloyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Filipi 1:6. Ngethembile ngempela yona leyo nto ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kunini uyakufeza kuze kube lusuku lukaKristu Jesu. Amen. Angibese yangilalise emandleni enahla, yangise emanzini okubisa umphefumulo wakho, yangihola endleleni zokulunga ngenxa yegama lakho, noma ngihambe esikhondweni sethu sokufa angibi okubi ngoba wena unawe. Intonga yakho nodondolo lwakho lwangithokozisa. Lungisa itafula phambi kwakho ebusweni bezitha zakho. Ngoba ikhanda lami ngifutha indebe yami yathukuma, impela okuhle ngomusa kuyangidada. Ngihlala yonke ukuphila kwami, ngihlala endlini kaJehova kuze kuphakade. Amen. Ave kumnandi ukuba umntwana. Ave kumnandi ukuba umntwana othanda uJesu. Ave kumnandi ukuba umntwana. Ave kumnandi ukuba umntwana. Ave kumnandi ukuba umntwana othanda uJesu. Akahleli, akanamanga, akasiphakamisi, unothando, uthatha ilizwi alenza izenzo, uyazithoba. Ave kumnandi ukuba umntwana. Ave kumnandi ukuba umntwana. Ave kumnandi ukuba umntwana othanda uJesu. Akahleli, akanamanga, akasiphakamisi, unothando, uthatha ilizwi alenza izenzo, uyazithoba. Jesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Bazalwane sengifile ukubangela. Sekumnandi. Ngibangele kakhulu bazalwane. Bazalwane ibranch ezolandela ibranch yaseBhokazane. Nkosi uJesu. Lakho encwadini uJesu yakubiza osingesabi, ozubeli soshali
nezaluleko zababi. Aphinda athini andile ongemi endleleni yesoni ashon sonke ongahlali enkundleni yabatolojana. Masimbonge. Zithini Izaga 1:10? Izaga 1:10 zithi, ndodana yami, uma izoni zibuyela ungavumi. Bafowethu, Asiqapheleni abangani bethu bengasenzisi izinto iNkosi uJesu engazifuni. Konje yathini indodakazi kaFaro ngokuzalwa komntwana kuMose ku-Exodus 2:9. Indodakazi kaFaro yathi kuye, hamba nalo mntwana ungingcelisele yena, ngizawukhokhela. Bazali, sikhuliseni kahle, iNkosi uJesu izamikhokhela ukuze ukuthi masesikhulile singasuki ezwini leNkosi. Masixoxe ngoJesu, iNkosi yethu, iNkosi yamakhosi kuze kube phakade. Indlela neqiniso sonokuphinda. Masixoxe ngoJesu njalo nje. Masixoxe ngoJesu, iNkosi yethu, iNkosi yamakhosi kuze kube phakade. Indlela neqiniso sonokuphinda. Masixoxe ngoJesu njalo nje. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme, of all eternity. The preacher, I am the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Jesu thandana ngalo ngami, Jesu thandana ngalo ngami, oh ngalo ngami, ohlele thandaza. Jesu thandana ngalo ngami, Jesu thandana ngalo ngami, Jesu thandana ngalo ngami, oh ngalo ngami, ohlele thandaza. Jesu thandana ngalo ngami. Let's kneel and pray. As I lay me down to sleep, I pray, thee God my soul to keep. And in the morning when I wake, please make me good for Jesus' sake. Jesus Christ is Lord. Amen. Step by step, step by step, I will follow Jesus. Step by step, step by step, step by step, I will follow Jesus. Yesterday, yesterday, today, today, tomorrow, I will follow Jesus. Yesterday, yesterday, today, today, tomorrow, I will follow Jesus. Step by step, step by step, Kuphela maselokhu kumangalile nje. Ngiyacabanga ukukhuluma ngosande school omdala kumangale kakhulu. Ngebhaji ngale kusaqhuma Sunday school omdala lekhaya. Uzomangala kakhulu. Haleluya. Sekuzocika Sunday school lekhaya omdala. Walo kanjani? Osathuthisa. Injabulo, injabulo,
Kodwa bengizocela nje othisha baba-Sunday school kube khona bazokusho. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Manje-ke mina-ke njengoba usalisho ukubangala nje indaba kanje. UThamtham lona Themba
wathi ngelinye ilanga angazi ukuthi basasibukani ku-TV yedabukisa sosakhala. Wavele wathi umamkhulu uyamangala. Sonke siyamangala, sonke sesimangele. Makhala nje wayethi umangele. So-ke ilapho-ke indaba somangele nje ngihlezi lapha phandle ngibuka abazukulu sishumayeza namhlanje. Inhliziyo yami ithi nje umphungezwana. Hey, uyoma kanjani phambi kwaNkulunkulu? Ngiyazibuza nje ukuthi ngempela la mavesi ade bewasho uyazi ukuthi bengesura ndobo, bengesiyo nje entathe emoyeni, bekuyivesi ebelifanele lingene enhliziyweni yomuntu lenza umehluko enhliziyweni yomuntu. Siyabonga kakhulu-ke kothisha baka-Sunday School. Ngizocela nje beze la bazosho nje izwi elilodwa nje. Ngicela nje 2 minutes nje phatha ohlelo sibanikeze ngosuku lwabo. 2 minutes niyazo ningangidayisi. Ngiyacela ningangidayisi Mambotshani, wena kunakudayisana ungangidayisi 2 minutes. Ngicela nize-ke Mamji, woza Mamji, mama wasemafakatini. Ngiyamangala bazalwane ukuthi ubagonile all the way from Maritzburg. Ubagonile namba bafaka amaduka wayo. Jehova siyothini uNkulunkulu, siyofika esithini. Ngiyabonga ngizomala angifuni bangidayise bazalwane. UJesu Kristu UyiNkosi. Uma kumedele okhanga emafakatini, ngicela ubingelela ubapostoli noma umapostoli, abafundisi bonke nabafundisikazi, ibandla lonke leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. UJesu Kristu UyiNkosi. Ngiphambi kwenu ngalesikhathi uSunday School abazukulu bedumisa la besho amavesi. Kuyavuka enhlizweni yami ukuthi ababulali beNkosi uJesu babengaqondi, babethi bona bayaqeda ngoJesu kanti abazi ukuthi bayaqala. Ngiyabuka kuthiwa emva kokuzalwa kweNkosi uJesu iNkosi uHerodi ethi abano-2 years abafana yaphansi mababulawe. Wayetshela ukuthi uqedile kanti cha. Kuyavuka kumina ngalesikhathi uJesu Kristu ebethelwe esiphambanweni. Babetshela ukuthi baqedile nje sebembethele ukuthi usufezekile umsebenzi wabo kanti abazi ukuthi uzodonsa thina esiphansi. UJesu Kristu UyiNkosi. Uyishayile kuMamjini mbonile. Hayi khona kokusala. Jesu Kristu UyiNkosi. Bese ngingelele bazalwane. Njengoba mashilo uyishayile umama. Akusekho kungenza ukusho kuphela nje ukuthi siyacela abazali babadedela abantwana ikakhulukazi laba bala baphusha amathayi emgwaqeni ngesikhathi senkonzo, kanti iy'ngozi ziningi la emgwaqeni. Ngeke ngihlangane nje nabo bengibingelela besemaweni namathayi amakhulu. Siyabonga kakhulu bazalwane, sibonga bonke uJesu Kristu UyiNkosi. Ngiyazile bazalwane ningikhumbulele. Umambotshani lo ney'ngane ezi-vibrant zasengwelezane 3 ezinyakazise yonke into. Jesu Kristu UyiNkosi. Ngiyabonga bazalwane kakhulu ngokukhuluma kwenu Jesu Kristu. Bazalwane, mina ngicela ukudlulisa njengoba nibabona bawuphila. Cha, baningi bawu-Sunday School laba, bawu-Children's Church. Benzisa ngomgqibelo, ngihamba ngiyixoshela nje iy'ngane kumakhelwane laphaya. Ngiyibona zidlala emgwaqeni, ngabe sengiyiqoqa ngide ngiyifundisa. Manje sokufika ukuthi uma kubhalwa bathi hayi ogogo bayabafuna bafunda azagcina sengitholela bayana bazalwane. Akuyo Sunday School Children's Church nje. Inhliziyo yami iyabathanda kakhulu abantwana. Manje ngayikhawulela ngibona ziyadlala kodwa ngosami ngibaqoqe nje bafundise ngoJesu lezi ngane naleziyana. Inhliziyo yami ibathanda kakhulu abantwana bazalwane. Nje uphiwe uyabathanda abantwana. Selokhu ngaqala ngicela khona nje emzini wami ngihlala ney'ngane zokufana.
So ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngabo, ngiyabonga kakhulu ukuthi isimeme nathi siwu-Children's Church eNgwengezane. Inkosi usize. Amen. UJesu Kristu inkosi ayewangiphoxa hayi wangiphoxa kodwa ngibonga uJesu-ke ngakho konke lokho sengimele-ke i-team class yethu Children's Church wethu i-team nathina-ke sibabiza ngama-team uthe-ke uthisha wabo ngise ngimbongele kakhulu kona ngebhadi uyamaka so ngicela ukusho-ke ko-Sunday school bonke ukuthi kunama-certificates alaba ku-Children's Church wala ekhaya ama-teenager ngenxa yokuthi bona babhalile izivivinyo so base uthisha wabo wayesebalungisela ukuthi bathole ama-certificates. Ngiyacela-ke othisha maseniphindele emuva nani mama umnikati babonakale nje osisi namhlanje sengitshethe umama ngibona lo mncane bahamba no-anti wabo babamnikati. Ngiyacela ukuthi mamji manifike emuva nibahlukanise kube khona laba abakhulakhulile ama-teenager sebese high school kube yibona-ke enizobenzisa iy'nkonzo njengoba esho umama uMpontshane. Masenibenzisile-ke inkonzo banikezwa ama-assignment bawabhala ama-assignment base masephela unyaka bese bethola ama-certificates. Ngiyacela-ke kubo bonke o-Sunday school mama uMpontshane nawe uzwile kulaba abancane-ke sizokhipha ama-testament kodwa ngembadi ama-testament engikwazi ukuwathola ubaba umpostoli uthe uzobanikeza abantwana bakhe abazukulu mancane. So ngizocela ukuthi laba sebefunda nje kusukela ku-grade 3 up bawathole hayi lawa ama-teenager amadala. Kusho ukuthi abantu abakhulile sizonikeza abasemafakatini soqala ngamafakati sinikeza abasengwebezane bese futhi abala ekhaya-ke bayowathola nje ngokuqhubeka kwesikhathi kodwa-ke bakhona bazokwazi ukuwathola sinamancane kakhulu mhlawumbe ngekazananele nonke. Okwamanje-ke ngizocela kulaba kade besibhedela labo sibayathula oxhwali bese bazothatha itifiketi ngoba chakhona thisha wabo bancomile mina engingabancomi thisha wabo ubancomile kakhulu wathi bayalalela abavilaphi kodwa bayavilaphi wathi uthisha wabo bayahlonipha kodwa banenkani. Uyabona nje mina ngizoshenza ushoyo ngogogo mina nginelungelo ngicela ubanikeza itifiketi zabo ngokushesha ngicela nizeke Santa Sami, right alphabetically kuqala uDlamini kusukumbi kuze ngicela-ke labo kanjalo Dlamini Folwani Singiswa Muyazi Yamgela Ithembu Minenhle Kaminde Yolanda
Angithi ngiyabona apho mangami nyawo andiswa ngicela ukuyifunda ke le ekamntwana nasi certificate sinjena abazalwane ngiyasibona kahle sine-emblem ENtabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa certificate of appreciation bese kuthi ke this certificate is presented to Zulu Samkelo in appreciation for a good record of attendance and active participation in the Sunday Bible class of 2023. Kusho ukuthi ke bazalwane bayanconywa ngoba bebeza njalo futhi belalela benza sure isitifiketi ke lesi kusho ukuthi ke awuseyoguquka Samkelo usiyohlala ulalele ukuthi kuthiwani wenze njengoba kushiwo ngithi yes siyanibopha lesi certificate. Ngiyacela ke bazalwane labo ngicela amafakati laba abakhulile kusukela ku grade 3 ngebhadi kaMatestament esiwatholile asisingisiwe kodwa ke akuvimbi ukuthi umntwana umfundele nje ivesi elodwa ngosuku aze alazi banengqondo ke laba bahlakaniphile kakhulu. Ngiyacela ke bezeke abazukulu akubalulekile ukuthi ungiza kanjani kodwa nje mangisola ku grade 3 nje kubeka Jesu Kristu inkosi. Ngiyacela abezeke ababafunda abalekhaya isingisi kentombo ufunda ivesi ngosuku uyazoma isingisi ivesi ngosuku right ngiyanibuza njalo ngesuku ngiyanibuza